Yeza nakimi ikhona mona. Ngibambela khona. Ijolitshela abafana nje esikoleni. Awungibona nami impande omncane kangaka. Sejole ugqiba ngeinwela ngimbambazi. Funa simphuzise. Wanda. Era do man. Shota yapulana lapha eceleni komlomo. Ango. Yewa. Ungaphakathi kuzoblocka ngani yaba? Uzolikhipha. Faka la kula. Faka igudle lapho kuhlatha. Awu, wawuphimisa ke lo mfana yabona? Indaba yolini. Natwana. Hayi ngabheka phezulu. Awu. Kwangiloma. Akuloma. Yeka kubheke phezulu ufuna ungene ngophlanga. Hayi kunako umumethe kuzochitha wonke phansi. Awu. Awulolo. Uzolimala. Ayikukhiphile umuntu. Ngokhale ilolo. Isikhumba sizwa kana. Awuphimisa mubi nalo muthi. Mob. Iphunga nje uzwa ngephunga. Ukuthi Ya kufuni. Ubuthi ngena phakathi kwamasayini. Mfana. Kadeke. Bamba kanjalo. Siphakathi enyameni. Sofunela ninakuzana namavitamin. Senawo sofaka khombi, sofaka lokho kungamavitamin amancane. Akufuna ukuhlala phansi nakho. Uzoyisa. Isikhumba sakho yasizwe mahorohoro. Inentombi. Yaqala. Kuye. Wenza njengoba kwawo. Kuye. Waso wabukhahlela. Kalo zintombi. Sohlala sifaka ezona sifunisa. Enye into ezofana sicocisele le i-alpha leyo. Lidi. Coco. La phezulu. Ngazuthi sithensile. Awuthi uthole i-vitamin ne. Wasifaka ezona sosazi ngoba noma asikujobe nanje sibuye kwamantu kuye sifaka ezona. Lo ningi manje udaba la. Siba Awubuke lapha kalela phala tasikho nespray lela phala le.
Ngizolala phansi. Uf. Ungayona nami. Oh, phela. Kamnyana. Ha? Oh, hayi lo kungaphuli. Lento. Singaba yini nje kodwa. Angaphoqa sikholisa ukudla kunyana. Bona ndenza le strong ayisalo sakho. Hayi mntana kuyikhipha ekuseni uyifakile ekuseni. Bayikhipha ekuseni? Ngiyacabanga Hayi uyifakile lo ekuseni. umuntu ayibona amazolo nje. Sibonile kodwa ebusuku uyifaka egarage. Efayini. Nawo fazi Futhi uyifaka. iyabonakala le moto uthi ilale la. Icala abantwana bekusebenzisa bephume baje khona. Kuyabonakala kulalela le hlabathi Abadela abantwana. kukhomba ukuthi kade kufika manje ekuseni. Abadala khona. Kamngabala nto nathi uthindile. Kade besathe ukululeka abantwana. Ayikho into engenziwa abantwana. Ayikho into engenziwa. Impilo. Impilo. Wena la. Qinisa. Kahle mpela. Asikho isitolo la eduze ngikhona. Makabishi lo. Sebhorekile la. Bayasaba ukuhlala emazambane kunzima. Ngisho ngashona ilanga ngidlalela yodwa nedlebe eliphukile ayinankinga. Akunathulisa ubalekile nawo. Kunowana gumeta. Ostaza la. Mbuya. Ukukhama kanje kodwa ekugcineni nokwenza. Ilolo. Hayi. Oh, manje ngalo ngomthunya ekugcineni nje. Eh. Ja manje ayisekho into ekusalele edinga ukuthi uqina ngebhande ngisho ngaphili. Ala sawuza umjovo walapha. Mbona? Futhi ngoma ngathi abantwana bengasebenzisi lesi scope makhulu ikhophi empilweni. Hambe sifuna ukuthi kwenzakalani kwenzakalani. Kanti inkinga enkulu yabani. Ngibenzekile inkinga. Anento kuthiwa fanele iconse kanje ungayifaki ngoba akufakwa kwaba isitoxo yinto engizoyiphuma mathungu ngendlela strong. Strong lento. Hey. Kuzoshapha la. Hayi asikhiphe abantwana. Asikhiphe hayi. Usebenzekile ke khona kufana. Wena. Makabishi ngempela lo bekhala ngikwazi ukumuzwa ngezwe. Ubashila phela. Hey, Yashinga lento. Yakhulu. Ngempela. Hey akukhula bemngabazo. Hey. Yaza kwazi nje ukuhamba manje. Yadishazela. Ngibona. Mfanele. Zora umuntu yalo. Uthi yibisa lo muthi. Uvala.